Abashayeli bama-truck bayacela ukuthi bethe ukuqinisa kancane ekubukeni iy'buko begade abagibeli bamabhayisikili ngathi badla lubi kulezi nsuku. Abagibeli bamabhayisikili sebenesitayela sebesenza uma befuna ukuya endaweni ekude bekotele i-truck behambe beze beyofika lapho. Amaphoyisa omgwaqo asabise o-driver bama-truck ngokuthi uma kutholakala kwenzeka lento eyenziwa o-driver bamabhayisikili, u-driver we-truck uzothwala icala lokuba budedengu.